So bingelela ke kanjani umama wengane nododakazi wakhe bakhona la semnani sembingelela siqale ngosiso omncane kunjani dadewethu yebo ngiyaphila njani ngikhona sixoxele kancane ngiqala ngawe la iqala kanjani le ndaba kababa nakho sizenze zafika la engibize kamereni lakhe athi ngibize kena bubu neminyaka mingaki ngesikhathi ngango 13 years. Okay, unangaki manje? Ngina 17. So manje kusenza ngani ukuthi ukhulume ngayo lento? Kodwa singakhuluma ngayo. Okay. Ngize nama ukuthi kunzima umama ngoba ukhona uzokwazi ukuthi athathe over ngifuna ukukukhumbuza izinto ezibuhlungu ezenzeka. Mawubona ukuthi kukhona lapho ehluleka khona ngizokuvumela ukuthi ungaqhubeka, okay? Yebo. All right, asithathe. Ngibiza athi ngibize kena. Athathe impahla zami ngoba ngiyithoma. Athi ngiyithoma ngizogqoka iketi ngenkani. Okay, mawuthi uyithoma wakhiseke ngomfana. Yeah. Okay. Yeah, athi athathe into zami. Athi mangifuna ukuthola into zami mina ngizolala naye. Ha. Ukuze ngithole into zami. Izinto zeimpahla lezo? Yeah, uzabafana. Okay. Athi ngigqoka iketi ngenkani. Bathi mangifuna mina ngizolala naye. Then kwagcina sekwenzekile ke otholakala ingane. Wayekwenza njalo ekuseni bayeshoya ipapala sometimes. Yeah. So manje ugcina kanjani lapho izifike ku stepmother indaba iphuma ngobani nguwe usuba nesibindi kwenzakalani? Wahlangana nami ubaba egate. Ethi mase ngiqeda into engiyenzanga ngizikena. Ngamtshela ke mina ukuthi angithandi into ayenza kumina kanti stepmother uyeza uphezulu. Wangibiza wangibuza ngavuma ngamtshela ukuthi ubaba ungenzani. Ngamtshela ukuthi ngifuna ukwembopha wathi ngeke ukwazi ukwenza lokho because mokuthi ngiyambopha kade seyiqala yini mokuthi ngiyambopha mele siboshwe sokuthi usho mama lona. Yebo. Uzizwa njani manje? Sengiright bandla bona kufana. Yini obufisa ukuthi kwakuya ngawe ngabe yenzeka? Ukuthi ahlale ejele engaphumi. Hlale ejele ngaphumi. Alright, ithi ngifaka umama wakho manje usakhumbula. Mama asibingelele sibongelele khosini nansi ingane yakhe ifika nendaba njengalezi. Ngiyezwa ukuthiwa ngenazabana nokuthola usizo. Kuhambe kanjani? Yebo sanibonani. Inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu. Engiboniphatha ukuthi njalo kufanele ngikhuluma ngalo daba. Yeah. Kodwa ayikho into ezokwenziwa ngoba kumele kukhulunywe ngalo ngoba kumele usizo sikutholile. So ukuthola kwami lonke lolu daba lolu ngithole late singo 7 months. Wambeletha umntwana umbelethe ngo-April 8 embelethela eArkhikhan. So membeletha ingane ngesikhathi sakhulelwa wayeshilo ukuthi ingane akayifuni nami futhi ngangivumelana naye because ngangi-understand ukuthi ingane yayikwazi ukukhulisa ingane kababa wayo. Nami ngithi ngeke ngikwazi ukubuka ingane yengane yami ezalo ubaba wengane yami. So sasivumelene nge-adoption. Uma esemthola umntwana vele uthole umntwana oyintombazane. Emoyeni wami ngibuka izinto ezenzakala emhlabeni ngicabanga ukuthi mhlawumbe in 2 years down the line ngizobona ku-TV kuthiwa ingane yentombazane yenze 1 or 2 or 3 mhlawumbe yabulawa. Ngabona ukuthula emoyeni wami ngeke ngize ngikuthole ngoba ngizohlezi ngithi mhlawumbe leyangane ngathi yabo nje angivedane ngiyithathe kube ingane yami. So uma sengiyithatha esibhedlela kwaba i-process nje ende kakhulu because basebefuna nama-affidavit ngoba mina ngathi ngifika kuthiwa odokotela bayayi-check-a abeqeda ukuyi-check-a iyahamba manje ngathi cha ayisahambi bathi kanjani ngathi hayi ngizoyithatha bathi yonke into isibhalwe because umbhede ngawufica usubhalwe uBlueTech. Bangiphoqa ukuthi angihambe ngiyowenza i-affidavit kuyima ngiyithatha ingane ngeke ngikwazi ukuthatha phandle kwe-affidavit ngaphindela ekhaya-ke eHammersdale ngawenza lawo ma-affidavit ngabuya ngakusasa ku-Monday sengizocela umntwana. Nakhona lapho mase kufanele banginike ingane bathi ngebakwazi ungihanda over mina bazonika i-social worker. I-social worker lona ifayile nginika because ma ukuthi ingane ivelelwa inkinga noma uma wayo mhlawumbe yayilimaza imina uzongena ecaleni mina ngithi ingane ngiyayithatha ebe eshuthi ayifuni
because babethi kuyilungelo lakhe uma ethi akayifuni ingane akayifuni. Mina uma ngithi ngizoyithatha ingane ngihlala naye ngiphinde ngihlale nengane neyilimazi mina uzongena emacaleni. So wagcina ke iphi manje ingane? Ikhona ingane isekuba ikumina ingane. Oh sagcina uyitholile. Yes, ikumina ingane. So inkinga eyenzakalayo mase mthoyela umntwana ba discharge okay sibuye naye. Mase ngiphindele esibhedlela ngifuna ukwenza i-certificate somntwana. Bafike bathi kumina angebaze bakwazi ukuthi bangenzele i-certificate bafuna i-court order yokuthi ingane eyami ngoba ingane la ibhalwe as ukuthi iya adopt. Asho ukuthi mina angisabalwa ukuthi ngugogo wengane biological because mina bengivumelene nayo yonke le process ye-adoption. Njengamanje bathi bafuna ke i-court order. I-court order leyo bathi ngizoyithola via ama-social worker. Bangenzela incwadi bengitransfera ku-DSD ose-Hammersdale. Hayi-ke ngazama-ke eHammersdale usiza ngizange ngilithole because enye incwadi engangiphume nayo i-archicani yayithi eHammersdale ka-DSD kumele kumele basize njengoba ingane ingakaholi njengoba ingenacertificate ingaholi kumele ukuthi bangenelele njengo-DSD mhlawumbe kube khona i-voucher bazonika yona inyanga nenyanga. Okay. No, kulungile sizokhuluma nayo i-department siza ukuthi kuhamba kanjani because kunama processes abaye bewenze. Kodwa wena ngokwakho emphefumulweni wakho uhleli nengane kamkhwenyana wakho noma ka-ex husband ka-ex okay ex-boyfriend ex-boyfriend ngisho kahle and lengane happens to be ingane yakho futhi. I'm sure akuphathi kahle noma ingane phela isibuso sivela kuNkulunkulu egcineni kodwa iprocess eyenzeke ngayo ukuze kufike la ayikunika ukuthula. Namanje ukuthula anginako because le muntu loya wathatha umntombi bami wangizalisa ingane the very same ngane uthatha umntombi bayo uyizalisa ingane. Ngahlukana naye ngineminyaka ngahlukana naye angazi ukuthi lobuhlungu lobu afuna ungizwisa bona because ngiyayibona lento ukuthi vele kahle kahle ize kumina ngqo. Angazi lobuhlungu lobu angizwisa bona ukuthi ufuna kube njani. Angazi noma ngingamusho ngegama noma singamshongo manje mawukuthi ubelalele ithini message yakhe uma ungafuna ukuthi ayizwe noma ungasambizanga ngegama kwamanje. Into engangitshela yona ngiyamzonda ngawo wonke umoya wonke. Ngiyafisa ukuxola ngoba mangaxolile ngiyazi ukuthula ngeke ngize ngikuthole emoyeni wami. Kodwa ngiyamzonda kube kuya ngami ngabe ngiyambulala nokumbulala. Yonke lento le ayenzile ibangela mina inkinga. Kumele ngibhekane nengane yami usuku nosuku ezalwa uyena. Ngeke ubhekane nomzukulu futhi. Mhlambe ngabe ngithi mhlambe wayefuna ukuzala ingane. Lo muntu lo always dlala imbone emngaka. Kuyindodakazi yami yokuqala nakuyena oqala. Ulanywa ingane ngicabanga ukuthi u8 or 9. Uyakwazi ukushela lale nabantu abazalisa. Angisazi isizathu sokuthi alale nomntwana wami. Okay masebo. Ulethe khona into ongafuna ukisho kena mayilalele manje makwazi ukukhulumeka. Akhulumeke. Okay. Thank you so much. Mina kwaza family kumele sibambe lawo kwamanje. Siyazi bakhuluma ngenhliziyo yabo ngithanda batetele. Beyisho kumele seyindabeni zabona leshakalombili. Masiphume indabeni zabona leshakalombili. So kuma Department of Social Development because uyabona ukuthi umoya usemkhulu. Ngithonda nokumthonda bakuyangaba phela ushonile njalo ngamanye amazwi ke aphuma esho ke inhliziyo yakhe. Bona ke lesuku ngibona abalali because family abasebesho lobona. Yeah. Umzimba ku-tense okwangempela. Kodwa ke sobona ukuthi sizothola kanjani bakwazi ukudlula kuleli page leli. Kodwa lo owumsolo lo benza ubulungiswa. Namanje lengane ayikafiki kwi-age yayo. Khona ukuthi kuba 16 17 wayinokubeza incane kakhulu. Thina umthetho manje.